bengifuna ukutshela ukuthi uma kusukela nje ngisamncane ube nokungithinta ngendlela engayithandi. Kahle kahle ngingasho ngithi uma ube ngirape yonke le minyaka. Ayikho nje into esho isabona ukuthi ngichithe isikhathi sami njengamanje. Ngichithe isikhathi sami. No. Ayikho into engizoyilalela lento eshoyo ayikho. Mafundi ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele. Uyezwa? Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku Black Life TV. Kwesinye isiqephu sisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo siswethu omncane uthi ke kunodaba afisa uludingida nodadewabo omdala. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhama kule ndawo. Sanibonani babukele emakhaya. Mina ngiphuma endaweni yaseMlazi. Phuma eMlazi. Yes. Okay, ubeka yini lesi sihlalo namhlanje? Namhlanje into engilethelana kahle kahle ngifuna nendaba engifuna ukuthi ningitshelele yona usisi wami. Okay. Yeah. Wena uzotshela usisi wakho. Yeah. Athi ngiyafisa ukwazi ukuthi iqalaphi indaba. Iqalaphi indaba. Yeah, so nginenkinga la. Ekhaya sikhule sinoma kuphela. Ubaba asimazi. Okay. Yeah, so kunosisi wami omdala bese kuba nosisi bami ababili abangilandelayo. Okay. But lo omunye akahlala ekhaya uhlala kababa wakhe because unobaba uhlukile bese kuba lo khona ke ekhaya. Uhlala nawo. Yes. Okay. So like sinoma like ngibe nenkinga noma kahle kahle. Angazi noma ngizothi uma ubengidlwengula noma angangizobeka kanjani but ube nokungithinta ngendlela engekho right kusukela nje emncaneni bami. But ngagcina lento lena sengijwayela like sengibone ngathi yinto vele kumele ngiyenze but ngokuhamba nokukhula kwesikhathi ngabona lento lena akuyona into emele ngabe siyayenza lena. Imaka siphindele emuva. Iqale nini lento kwenzeka and bekwenzani? Ngicabanga ukuthi ngangino 8 years. 8 years. Yeah, ngiyela ko 9. Uma ubengigeza because usisi wami ube umuntu ongahlala ekhaya kakhulu lo mdala. So yeah, so uma ezongigeza umana ube nokungithinta angithinte ngendlela engekho right. Yabo aze angithinte ngaphansi angipenetrate kahle kahle ngomunwe wakhe even noma ngilala naye like mesilala ebusuku. Aqhubeka ayenze lento lena angithinte ngendlela engayithandi. Yabo ngisemncane nganginakho ukuthi angithandi into ayenzayo kodwa manje ngagcina ngijwayela because bekuyinto esiyenza almost every day. Mama uthi ukupenetrate ngani? Khona ayifakayo what happens? No, besebenzisa ama fingers. Ayikho into inkadeze eyifake engithinte nje even emzimbeni yabo yonke le nto leyo. Kodwa ke ngagcina sengijwayela ngokuhamba kwesikhathi. Sengazi ukuthi vele into esiyenzayo lena noma ibingangiphathi kahle kodwa ngagcina sengibona. Umbuzo uma wakho uthi ke uyenzelani lento bethini? Angithi into yaqala like ngisemncane. Yeah. So ube nokuthi ungamtshela usisi wakho. Nginokuthi nami angimtshela usisi wami but angazi ngempela ngize ngibuza uyenzela into le cause ngize ngaqala umbuza sengimdala nami bese ngibonayo lapho ukuthi wrong vele lento lena. So uthi ke nabeyenza mawukuthi kade kugeza ne? Yeah, ube nokuyenza uma ngigeza noma simesilele ebusuku. Ebusuku bekwenzani? Nakhona still ube sangipenetrate engifakwe umunwe. Yonke nje lento leyo yabo. And then wengacabanga ukuthi ke namhlanje uzoyibuza or uxoxela ezinye izingane ezilingana nawe like wayewenzani mawukuthi uyakuvala? I think umana angithi uyazi ukuthi mina ngumuntu ongakhulumi even ekhaya ngikule nginjalo ngithulele. And I think konke lokho kuphuma kule nto ayenza vele ukuthi ngibe umuntu othulayo. So ube like wayengitshela vele ngisemncane lento lena angingatsheli umuntu. Enokunginika amaswidi ke sengisemncane ngiphathele izinto ezimnandi. Umama kube ngitotosa bayazi ekhaya. Noma bekingane nje ethulayo but bengitotosa. So even sengimdala because bese ngimdala bese ngibona vele into ayenza wrong. So like I think ubekho worried because uyazi ukuthi angiyena into okhuluma kakhulu. So ngiyutshele umuntu. Futhi yeah bengenabo ngisho abangani. So I think ube nayo isho ukuthi vele ngiyazi atshele umuntu. So manje unabaminyaka? Njengamanje ngina 20. Na 20. Yes. Which means again usukhulile and usuya understand. Yeah. Awukwazi umconfront uthi mama yini lento aduyenza? Angaze ngibe naso isibindi. Umama umuntu ophuzayo yabo and ngizothi akanandaba nama feelings amunye umuntu. Yeah, so ngikhule ngimsaba because ngicine sengimsaba vele like ngingasakwazi nanokuyimela even ngisho ngathiwa usho into wrong noma wenza into wrong angisakwazi ukusho ukuthi ngale nto yenza wrong. Usisi wami umdala ukwazi ukuthi amtshele ukuthi u1 no2 no3 wrong lapho ma. So injani relationship yakho naye manje? Yena uma
ayikho right. Ayikho right because angazi noma ngizothi siyaxabana noma senzani. Kodwa mina ngixabani naye but sinokungaboni ngasolinye. Ya ngisho kanjalo asiboni ngasolinye ngaso sonke isikhathi. Ingakho ngivele ngicine sengiyithulela. Because izo zonke izinto azenzayo nje. So awusho angikuzwe uthi ke na ubaba nikhule ngamazi. Yebo. Awukazi ucabanga mhlawumbe uyombheka ukwazi umtshela ngalesi simo. Ngihlezi ngicabanga ngayo like ngihlezi ngicabanga mhlawumbe ubukhona ngabe mhlawumbe kungcono but umana wenza sure ukuthi angingasho ukuthi wenza sure because angisazi istory sabo but uhlezi esho ukuthi ubaba umuntu akanandaba nathi wara asikho isidingo sokuthi simazi like usisi wami omdala ukemtshela nokuthi ubaba wathi akamkhiphi so vele sesinalento yokuthi vele ubaba vele akasifuni. So I think mina nosisi wami simcasukela ubaba. So wayeka nini ukwenza lamanyala la wenzayo? Ngenkathi athi sengiyevarsity. Siyevarsity. Yes. Ngikuzwe because angijwayele nokubuya ekhaya uma sekwama holiday. So ngikuzwe uthi ke so beyenza ngisho noma use high school. Yes. Ngikuzwe uthi ke na kunengane encane yakini intombazane. Kungenzeka ukuthi nayo manje isijike yathatha lo msebenzi. Angazi yazi wayisho le ndaba. Kungenzeka ukuthi bengazi ngicabange kanjalo. Mina bengineshow ukuthi mhlawumbe like yona akakayithinti ngoba umuntu okhulile kakhulu somncane uphaphile nje so angasho. Yeah, ngicabanga kanjalo. But kungenzeka futhi since mina vele ngasangenzi lutho njengamanje. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi usedlulele kuyena. Because uyenza bengibuye ngibe ne-stress naye because lo munye vele akahlali ekhaya. So loyo ngi-happy because ngiyazi ukuthi akekho usafe. Yes, usafe. Yo, yazi siyesaba abantu besilisa but manje mase sisaba nabantu besifazane. Because omama bama protectors akekho umama ufuna nengane yakhe. Manje yena mawukuthi ukwazi ukuzenza lezi zinto kuwena uyingane yakhe la kuphuca ikusasa lakho. Yazi ngoba ngitshela nje siziningi izinto ongazenzayo ngaphandle nje kwalokho uphuza utshwala. Angazi ukuthi because usama omdala naye ugcina useyaphuza naye utshwala. So nje so manje usisi wakho omdala uyena lo simfonelayo umtshalo lo daba. Yes. Ngoba uthi ke naye usayidakele ucanga ukuthi uzoyithatha le ndaba. Usisi wami uyaphuza yes but ulo muntu lona okwaziyo ukuyimela yena akakafiki leli zinga lamali ukuthi adakwe njalo uyaphuza yes but ngiyazi ukuthi umuntu olimela iqiniso uyakwazi ukuyikhulumela futhi. Why ungambizanga usisi wakhe eceleni instead of ukuthi uze la? Angazi umbizi udadweni uthi ke na kuyinkinga lokho umama wenza ukuthi kumina. Awuthi isibindi anginaso nje. Awunaso. Sokukhuluma ya ngingedwa. Yo. Abantu besifazane nabo mase bephenduka beba izinto lezi sisabayo asazi ukuthi ke nakuzothenjwa bani but asimthinta udadewabo azisho ngalolu daba sizwe ukuthi uthini ngalo. Usu ready ukukhuluma nodadweni? Yeah. Simthinta. Hello. Sabona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la Black Life TV kuhleli sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yeah, singakwazi ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nodadweni uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Cela umlaleli. Okay. Cela manje. Sawubona. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Yeah, njengoba ngikufonela ngilana kwa Black Life TV na. Ingoba kunento engifuna ukutshela yona ekade lokhu yenzeka nje. Yeah, uma bengifuna ukutshela ukuthi uma kusukela nje ngisamncane ube nokungithinta ngendlela engayithandi. Kahle ngingasho ngithi uma ube ngirape iyonke leminyaka. Ayikho nje into esho isabona ukuthi ngichithe isikhathi sami njengamanje. Ngichithe isikhathi sami no. Ayikho into engizoyilalela lento eshoyo ayikho. Mafundi ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele. Uyezwa? Simphinde. Simzame. Why behavior kanje? Ngicabanga ukuthi uphuzile. But why behavior kanje? Angimazi. Yazi. Ukuthi mangivele bandla umhlangano. Sawona sisi uLungstar lo? Yebo sisi.
Udadewenu uno-double serious ngempela afisa ukukhuluma nawe. Ngisacela umlaleli usizwe istory. Njengoba ngitshela into angitshela yona yini mina ngizoyizwa ukuthi uma umthinta ngendlela engayiqondi kanjani. But yini indaba ungafuni ukuzwa udadewenu angawaqambelana amanga? Okay. Ngisacela umlaleli ya. Yebo mafundi. Yebo. Ya lento le yaqala ngisemncane. I think ngangino 8 years. Uwathulelani pho naye? Uwathulelani naye? Ngisacela ungilalele ngiqede. Okay. Yeah, so kusukela nje ngisemncane ube nokuthi mengigeza angithinte angifaka umuno enze zonke izinto lezo. But mina bengingayitshela ukuthi into wrong since kade yenziwa uma and ngazi ukuthi uma uyangithanda. Nami ngiyamthanda. Ngiyageza vele. Ngicela ukube ungilalele even ngisho silala ebusuku like because bengilala noma ngithi uyazi ukuthi wena ubunokuhlezi ungekho bengilele nawe uma nakhona aqhubeka angithinte naye ayithinte la ngize ngabona khona lento i-wrong. Hayibo. Yeah, yaqhubeka lento lena ngazi ngafika high school ke ize yama I think sengifika kade sengiye tertiary but ke manje into engistressayo ukuthi njengoba kukhona uAmanda lo silamayo kuzokwenzakalana. Okay, wena uthulelani nento kanje wazi kahle ukuthi khona umunye umntwana okulandelayo emva kwakho yena uthi uzokwenzakalani ngaye? Bengenazi. Njengoba uthulu wena nendaba engaka. Bengenazi isibindi angithi ngoba ngisho ukuthi even kade ngisakhula. Even kade ngisakhula ngiphathi ngithi noma mangifikile noma ungicela ukuthi sicela ukuthi ungivakashele khona into engifuna ukuxoxela nengangiphathi kahle la ekhaya. Ngangayitshela bafundi ukuthi ungangilalela ngoba uyazazi ukuthi unjani ube nomsindo ube nolaka yonke lento leyo. Ngisho phela makuthiwa into serious ngizokulalela ngizwe wonke umuntu uyanika ithuba lokuthi alalele. Wena bengizongicishela ningi lelo thuba. Ya ngiyaxolisa ngokungasho isibindi bengenaso bengisaba yabo nje namanje ngoba ngilani ngoba vele bengenaso isibindi sokuthi ngisho le ndaba lena. Hayi wrong kodwa uthini ke ngomunyeka oselendla endlini noma uthini ngaye? Ngoba angicabanga ukuthi uma khonto ayenzayo kuyena. Because wena uyicabangela iside lakho wedwa lakhe iside awulicabangi. Angazi yazi mhlawumbe ungakwazi ukungisiza. Ngizozama ukuthi ngifike namhlanje lapha ekhaya. Ya ngakujabulela lokho. But uyayikholwa lento engishoyo yangithi. Ya ngiyakuzwa angazi noma ngizokholwa noma ngenze njani kodwa khona ngiyakuzwa kodwa ngizofika namhlanje sizama ukukhuluma. Ayi ngingakujabulela lokho. Okay. Ngiyabonga. Okay so. Ngiyamuzwa nje namanje. Ngazi ukuthi angazi noma akangikholwa noma usejaha ukuthi acime. Kodwa ngiyathemba ukuthi uzofika. But again what worries me is again na udefend uma wakho kakhulu. Instead of ukuthi mhlawumbe yakulalela. Nani lento nami ngisho ukuthi angazi noma uyangithemba lo muntu noma kwenzakalani indlela nje afuna ukuthi hayi okay. Wazi ngani ukuthi ke ngoba ebusy evala ucingo usegijimela uyofonela uma wakho? Angazi. Angeke uma wakho izinto angakulimaza kodwa? Engalimaza mina? Hayi. Akananga ngibona unawo leyo power. Nawo manje. Yeah. Okay. So omunye umbuzo engifisa ukukubuza wona ukuthi after uma wakho ekwenzile konke lokhu uyafisa ukuvula icase aboshwe? No, angithandi le ndaba iye kude kakhulu yabo because I think nje izodinga mina mentally and emotionally ukuthi ngifocus kuyona so angikho lapho. But into ebengifisa ukuthi iyenziwe mhlawumbe ngingathathwa uAmanda ahanjiswe angazi uhlala lapha. Awuhlala kwenye indawo. Yeah, manje noba nakubo kwababa wakhe naye abamfuni manje angazi singamisa because nathi sisazama impilo asinayo indaba singafaka kuyo. Yazi ngihleli la ngiyacabanga ukuthi kena angikaze ngicabanga ukuthi khona umuntu osifazana ongalimaza ingane yakhe. But umhlaba ungaka kukhona nobukelayo uthi hayibo kanti kukhona umuntu onenkinga efana neyami. Ungathini kuyena? Ngingathi nje akabe nesibindi noma ngathi usaba kangakanani ukuthi akhulume ngalento leyo azame ukuthola umuntu angakhuluma naye mhlawumbe ngamsiza. Ngoba ukuthula isikhathi eside akungisizanga ngalutho mina njengamanje. Njengamanje nje ngazi ngiyini ngikhona but kufana nomuntu ofile because lento leni iyangistress isingistress kakhulu. Yeah. So wena ke unjani ke wena? Njengoba ngisho nje ukuthi I think depressed. Yeah, do you think ukuthi ke nasi nga-provide with the counselling? Ngingayijabulela noma ngingazi noma engangisiza yini but at least umuntu ozobhodla kuyena. Yeah. Ukhulume ngakho konke. Yo, hayi. Ithi ngaba nkulu ngabusazekeka ifikela omama sekuyibona abalimaza izingane ngathi lo mhlaba uyaguquka ngempela. Sathi ubuya Jesu. Ungakhohlwa ke lapho Black Life TV
like, share and subscribe. It's the Black Life TV.